ubaba indawo yakhe wakuyona kunodaka ngabuka ukuthi asifuni ihlazo ngaphansi kwejozini kuthiwe wakhiwa ithempeli ngemali ezinkulu kodwa kwafika isimo semvelo siyakreka uma waba necrack ke ngisho wathiwa uthanda ukwenzani mawusuphesha leyo nto isuke isingaba ingozi kanoma kubani ngathi mina ngalo magama Mshumayeli uGumede angikwazi nguhulumeni wasekhaya ngoba leli thempeli akulona elenu nodwa nathi lingelethu amen ngase ngithi ngiphathe uengineer okuyena bantu abafundele ngisho kwakhe indle emanzini lapho kuthiwa kunamanzi khona makufanele iphakame izophakama uyena futhi osezingeni ngoba nabo baningi kodwa ngithe ngikhethele ngoba ngiyazi ukuthi wakha indlu kaNkulunkulu wethu thina sizwe esimnyama kakhulukazi amen yanethembisa futhi ukuthi izoba sezingeni izomitha yonke into ngoba ngisho wathiwa udaka olunjalo kodwa uzubone ngisho icrack eyodwa nje ukuthi la kunodaka ngoba asilethanga umuntu ozochansa lethe nje umuntu wazi ukuthi amabhilidi akhe wakanje imfundiso zenu nezimiso zethu njengekhatha ziyahambisana ehluke ndawo ingakho ubona abantu abaningi abayitsha ungathi inkatha bayithanda ngoba inalomthetho wasekhaya ukuthi umuntu uma uzelwe ingane hlonipha ubaba uhlonipha umama uhlonipha igceke mawuzelwe intombazane ulethe inkomo la ekhaya mawumfana uganwe wakhumusi ngababo wakho sikholelwa lapho thina manje ngeke ngimoshe isikhathi ke ngithi ngoba ningashongo lutho nje uma iNazaretha ngisho ngathi ungelinye iqembu kufana ukuthi uyadlala ngoba uthi hayi inkatha le ningaba kwethu nina ngomhla ka29 nje hambani nje nokwenza lokho emhlanje kwenza nje insuku zonke sikhona ukulekelela ngazo zonke izikhathi Mshumayeli usungangijuma nje ngoba lapho sethi phela ngeke uvele ukhulume nje uyahamba kanjalo kodwa ke ngoba ngudokotela ngihlala ngiphethe imijovo uma udokotela uyishiya imijovo ngoba ufika umuntu egula awusazi ukuthi ufuna wenzeni ufaka ama drip ufake yonke ukhona enguphethe oku 20,000 Zothi ke ngalokho ngijunyiwe nakhona mhlawumbe kubana ngijunywanga bekuzothi ba ngonyana kodwa ke akwaliwa kubonga okuncane kubonga okukhulu umuntu uthi makathokoze ukuthi njani koleli thuba elingaka sizothi nje ejozini siyanithanda uma niba nenkinga nikhulume ningabe ukuthi ngoba nakho senigubhile sekumsebenzi wenu okwesekufuneka enze ishona enze nibe bangaka bantwana nabantwana bonyazi nani ngibonga kakhulu meya nomungagecanga amagulu kodwa fanele wageqile mina ngibonga kakhulu ngibonga uMshumayeli osilethe isibani amen saba khona phambi kwethu uma ke baba umeya uhamba phambili kuba khona lokho kuhamba kuthi lapha endleleni ngiyabonga baba umeya lethimba lakho lonke nelisele lapho ngaphandle ngiyabonga inkosi yeke nisinike khona kuncane kukhulu meya ungasaqali ukukwenza ungathi ungakhula nje kakhulu manje ke bantwana bahle enkosini siyabonga meya ithimba lakho lonke sibonga umnikelo kakhulu meya lapho uthathe khona ngathi uNkulunkulu angaphinda agcwalise okunye nasemsebenzini wakho usebenzayo ngathi ungaphinda kwande futhi bese kuthi nalithimba lakho lonke nje lingahlakazeki nalo liqaqe ngapha nangapha baba uMshumayeli awulimphathe kahle umeya sokhulumela kaqedanga kodwa sizwekile
inkosi ibusise baba konke kwezini nemali usiphe yona baba inkosi ibusise yabonga sibonga inkosi